Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Maskandi news, maskandi updates. Seniyazi guys, indaba engomthandeni. Inkulumo ayipheli. Ngisame kuleyo nto. Umuntu okaSimakade. Izolo ngi-TikTok guys ebusuku. Mangi-TikTok ebusuku kukhona ubhuti yabo uyacula ingoma ithi-ke beletha themba lami sihambe kodwa-ke sizolala sidleni. Hayibo, ngithi mina hayibo, iphume nini le ngoma? Nayi la ku-YouTube guys eyamthandeni ithi izindlu ezodaka. Kukhona phela abathi ubhalanse ngamantombazane, ubhalanse ngokuthi uphethwe yikhanda nje njengamanje ufuna enye intombazane ukuthi sazokwenza i-hit song nayo njengoba esesebenze noLwawa wasebenza noMahu. Abanye bazeke bayakhomba bakhomba unkosazane Dotha. Khulumani yezwa wegazi ngithe mina ningalinge nibe nenkinga yokuthi bayakhuluma. Ningalinge nibe nenkinga yokuthi bamnakile umthandeni bammakile ngisho sethe game over. Ngoba konke lokhu kusebenzela yena. Njengamanje le ngoma le ethi izindlu ezodaka yamthandeni mangibheka ku-YouTube ithi 1 year ngathi yintsha sha. Hawu, nina ngey'nkulumo benisiqishile nenza ukuthi singaboni ukuthi umthandeni uyacula. Nilobona ethi unje namanje khulumani. Ngithe mina yabo nje wegazi ayilaba bamazi uSimakade wangempela. Yabo manje ukhona umsebenzi osuphumile. Esikhundleni sokuthi kugxilwe emsebenzini ophumile umthandeni lokhu waze wahlupheka umthandeni. Lapho igushi sihamba nalo. Igushi sisafuna iy'pikha zangoDisemba ukuthi kulo Disemba sifuna nje umsindo yabo lo msindo lo ku-social media awufani-ke nalesi sowenza ngoDisemba. Sekune music video. Yabo lokhu kubhiyoza sikubhiyoza ingoma sithiwa iphumile nayi. Izolo-ke ngiyeza la ku-YouTube ngayifuna le ngoma. Hawu, cha. Ukuthi angeke ngithule kuleyo part. Ubani nobani yiba neyakhe experience. Uyophuthelwa izinto ngomuntu. Mhlawumbe omunye ubezoba usizo kuwena. Inkinga usuzwe indaba. Lezi ndaba lezo uyithola vele ngomuntu ongamthandi. Lezi ndaba lezo uyithola vele ngabantu abahlangene ngalo bengamthandi. Ngoba vele uma omunye bengamthandi abamkhulumi kahle. Akekho ongenawo amaphutha. Akekho futhi ongenalo ulimi olushelayo ngesinye isikhathi kodwa i-past. Yabo la ikhona umthandeni ngobani lobuna ukukhuluma. Sizothumela nje imessage ukuthi aweza ama-t-shirts ngoba ngathi style unaso akasikhiphele ama-t-shirt. Nobani athi uyamthemba ukuthi into enendwangu uyayibona siqede lawo ama-t-shirts. Abe yi-brand abangayazi. We guys khona into engimangazini. Ade ngilalela enye ivideo yasisiwelile. Usisiwelile uchaza we guys nina animazi uSimakade mayiphendula ukuthi uphendula kanjani. Usisiwelile ukhuluma ngokuthi abalandeli bakamthandeni bancane futhi abahlangene bakhuluma kakhulu umthandeni ula ekhona ngamandla akhe. Ngicela si-underline leyo part, ula ekhona ngamandla akhe. Hawu, kanti niyakubona konke lokho ukuthi uphushile. Angithi silandela lokho ngemva kwakhe ukuthi wazabalaza umuntu, wazimela, wayisebenzisa inkani ngendlela, wayithemba lento anayo. Seniyiphika nina, niyiphika bebaningi bethi hayi uyabhimba vele akukho azophinda akukhiphe. I-album ibona njalo we guys, i-album eney'ngoma ey'phelele balokhu beyiqhatha nengoma eyodwa. Mina ngixabene-ke nobhuti bethu sengingishola nje ukuthi ibona ngiyaxolisa Nkosi yami. Ibona abayibonini yona lento ukuthi iyahlebisa ingoma eyodwa bayifuna ukuyiqhatha ne-album.
Why ningalinde kuphuma i-album ngene ikhasi i-album ne-album? Kuma guys yini? Hawe ma, niyabona ukuthi yonke into isebenzela ngapha. Futhi hayi ukuthi kukhona oyiphushayo, lento iyazenzekela. Mina ngithi ayibo, nimthemba uSimakade. Yabo lokho kuyontabeni ungakubukeli phansi. Kuyazenzakalela, hayi ukuthi khona ophusha i-agenda, khona oshoyo ukuthi akuthoni. Yazi ukuthi uvele wabaphithanisa uMthandeni, baphithani, ngisho sebatshelile ukuthi khululekani, bona basayifake ejele. Ngoba yawe ma, hayibo, mina ngingena TikTok, ngithi phela TikTok sengizofike ngibambe i-hit song, ngoba i-hit song ngizoyibamba ngani? Ngalena enama-challenge amaningi, nami ngiyohlala kuyona. Bona bathi engabe uzokwenza njani, bayahleka, bayachaza. Kanti why ningenza i-challenge yengoma eyi-hit? Ukunalokho, hayi thina-ke i-album, niqhaza i-album neGucci, ingoma eyodwa. Lena-ke ethi izindlu ezodaka ngicela ningalenzi iphutha, asiyivuse ibe yintsha. Hawu, hey, laba ngey'nkulumo bebethi nje bafuna ukuqeda ngethalente laMthandeni. Akaculi, uyabhimba, bamgede ngisho esiteji ukuthi izwi lakhe lishile ulinjani. Mina ngithi qhubekani nikhulume. Futhi ngathi yabo manje le mlando ningayiletha yonke, kodwa nazi ukuthi nje akuthi shu. Ukunalokho thina silindele ukuthi hayibo, yenzani phela ama-t-shirts lapho SK, akuze ama-t-shirts azovuma futhi thina sonke. Yabo, makuba ukhala o-black, akekho ongawugqoka u-black. Makuba ukhala o-dark brown, yabo leyo mbala leyo, ngoba isitayela unaso. Into nje athi izomfakela imali, sigijima siyalandela emva kwakhe. Thina siyakwazi ukubona, akusho ukuthi into esingayazi. Sake sabona nabanye kukhona abazama ukuvalela omunye. Nasemsebenzini la sibona khona kumiwe ngomunye, uzothi why bemkhiphela ngaphandle. Uyabo? Kodwa isikhathi esiningi-ke mina into esengeke ngiyinothise, lona basuke befuna ukumkhiphela ngaphandle basuke bemsaba. Abasukeli noma ubani, akubi noma ubani okulobe kuthiwa njalo unje. Why ufuna sibambe lokuthi unje singamboni yena, siyijajele thina? Uyingozi vele umuntu vele abasuke befuna njalo befuna ukumbeka amabala. La mabala lawa bafuna ukuthi akhave lento enhle anayo. Njalo mase siyaphakama sithi hayibo, wazi wasebenza uMthandeni, hayi shayani i-challenge. Mase kushawa i-challenge, siyangena naso kwi-challenge, simple. Kodwa mase sizothatha i-album, nithi iy'ngoma eziya ku-20 niyiqhathanisa nengoma eyodwa, ngisho ama-views, thengani ama-views. Awu bakithi, mina ngiyayidlalela njalo-ke, siyalekelela kushuni ukuthenga ama-views. Lani i-album iphumile, uthina senze njani kule platform, siyayilalela iy'ngoma ukuze ikhuphuke-ke ingoma, i-trend. Uma isitholakele i-hit song, sesisemva kwayo sonke mayikhona. NakuSpotify into efanayo. Hey guys, ngibone ngisho umakhelwane wami ngisazomDM, ngibona umakhelwane wami uyakhomenta, uyabheka ngithi ngicela uyake inganekwane oyibhala laphaya, usitshele ukuthi i-hit song yiphi. Hawu, hey, nina guys, anim-understand uSimakade. Hayi ngibonile, makuthiwa umuntu othandazayo, yazi ngiyakubona lokhu ukuthi abantu ngempela kuyenzeka yabo bekuplanela beze begcine bethi uwothakathana, kanti cho yonke into wena uyithulula lapha emthandazweni. Mase uSimakade edlala imovie, uma sebedlalela imovie kugcina sekuthiwa uyathakatha ubani.
Khululeka, awunawo amandla okushonisa omunye umuntu phansi. Ngeke uzube nawo. Yeyi, babembeka ngathi uyisiqhwanqhangu. Uyabona nawe mawubuka indlela uMaskandi oyiyona. Ubuke nje nalezi inhlambe ezivele zivele. Mase kuba khona izinkulumo zokuthi khona iartist enje ungaze ukholwe. Ngoba nje ngempela wegazi khona abanye abanayo lento ade ngibona kwenye ipost omunye igxeka uMthandeni wabhala lo bhuti akayena umZulu wathi abalandeli bakhe bafana naye. Ngathi hawu. Maye ngase eyinika ithuba emlalela ecula mase ke ebuka ipage lakhe. Phela ngithi kukhona abavusa mhlambe amavideo akudala ngeagenda yokuthi bafuna kuhlale lento ekubona. Bafuna sonke siwele esayidini elilodwa. Ngasi nje lo yabhuti loya. Mayingake nje yena ngokwakhe athi ake ngibuke kwipage lakhe. Ngibuke nje ukuthi kwipage lakhe kuphithizela ini. Amavideo awenzayo kanjani. Ama-interviews akhuluma uthini. Izoshintsha yonke lento. Njengoba nami ishintshwe yilokho. Akuzange kube khona othi hayi ngathi nje ngifuna ukubona kwipage lakhe. Ngoba lezi inkulumo angisazi understand ukuthi zingenaphi kwingoma. Ngokufika epage ngathi hayibo. Kanti nje nisihlalisele ukusifundisa ama-paragraphs nidlala ngathi. Nisihlalisele ukuthi sifunde ama-paragraphs njalo nidlala ngathi. Nisigxisha imlando engasisizi futhi ayisidansi esimdlala ngathi. Hawu. Khathi ngiyafika lapha yana kumnandi, kunamahlaya, kunama-post nje angathuki inhlamba. Ngisho ukuthi angikhulumi ngabalandeli bamthandeni, ngisho into ayifaka epage lakhe ngoba mina ngiya kwipage lakhe ngiyavele nomqondo othi awule artist inje because sengifundile. Le artist le ayizwa lutho. Uyabo senginalokho ukuthi hey kanti yena akazicabangeli nezi brand. Yena akaziboni yini ukuthi lokho kuzomlimaza izinkulumo engiyifundayo, ama-paragraphs engiwafundayo. Phela nami sengiyabuka ukuthi hayibo uma engayishintshi ke le nto enjalo ngaye izohamba ibe inkinga. Yimi lo osenamavideo mhlawumbe ngazi ukuthi angaki ngilobu ngibabazile nje ngenxa yeGucci. Ngathi hayibo wavuka umuntu wama walwa. Angidingi ngisho izinto eziningi engathi ngiyayilanda ziwumlando ku2 iParis neGucci engathi mina yibo wayidaza inkani. Wangavuma ukushona phansi. Bakhulumayo besazokhuluma futhi beqhubeke bekhuluma. Kodwa into engizonitshela akuthi shu. Ukunalokho thina silindele ukuthi sibizwe ko-one man show. Ayizwa leyo nto. Lapho siyakhona ngoba leli izinga leli akhuphuka ngalo sisemva kwakhe. Ngisho ngathiwa abalandeli bancane kodwa makuyiqiniso ahamba nalo. Iqiniso lobe lithini bajabulile abantu. Le ndlela acula ngayo siyayithanda. Iqiniso lobe lithini uMaskandi artist yes kodwa usifaka sonke. Silapha kuma-summer 30 lawe nithathe ngiwo. Kodwa khona kuma-summer 30 umsindo uyazwakala. Social media umsindo uyazwakala. Asizukuba nabo labo 20,000 ukuthi sivote kuze kube njani. Kodwa nje i-support yeqiniso siza nayo. Makuthiwa nawo ama-t-shirts 400 iyinhle siyayithatha ukusupport uMthandeni. Hawu. Okasimakade umuntu bakwethu, okasimakade. Futhi yabo mawungakuboni lokho namanje awuzoba nenkinga, uzogula wena, uguliswa umona. Umona uzokugugisa, ugule, ungaqondakali, umona nje. Sesikhuluma ngomona singasawufaki kuMaskandi, singasawufaki kumnandi, sengisho umona nje ngisho emsebenzini wakho ube nomona ufisela abantu izinto ezimbi, uwozoba mubi, uguge futhi, ugongobale. Yini uyixake ngento okufanele ukuthi ungayixaki ngoba ijeni yomuntu nomuntu ihlukile. Kodwa kuleke ukuthi siqhathanise ingoma ezo19 nengoma eyodwa iyahlebisa kodwa. Iyahlebisa. Hayi kabi guys, muhle umsebenzi. Niqhubeke ni support i-album uzongena la YouTube.
uthi khuzani usearch mawukuthi awusubscribe-ile kukhuzani, uvele wenze njani, uhambe kuyolalela ingoma iphele, uyehle kanjalo yehle kanjalo yehle kanjalo yehle kanjalo uze ufike ku-19 noma ugcine kulezo ogcina kuzona. Kodwa-ke at least buka noma eziwu-2 uyiqede. Ungayenzi lento yokuthi ubuke ingoma usheshe uphume. Iqede-ke noma eyodwa, lokho ku-right. Qeda noma eyimbili noma eyodwa, hhayi uvele uklikhe mase uyaphuma. Klika idlale iphele. Khona-ke abathi ngena kulayini, ngicabanga ukuthi yiyo-ke i-hit ngoba ngibone wonke indawo kubhala ukuthi ngena kulayini. Sengiyoyibamba-ke ebusuku senginesikhathi i-album. Mase ngiyiqedile sengobe sengixoxa ngayo sengiyizwile ngoba ngathi okwami kuyofika ingoma ngisho ukuthi ingoma ithini, kufika i-album ngisho ukuthi i-album ithini. Ngizoyiqeda namhlanje ebusuku mase siyaxoxa ngayo. Kodwa into engimi kuyona eye-support. Le yaMthandeni ngizolobe ngimchazela kwabalokhu abazoba befika. Guys, ngaphoxeka last year. Bangiphoxa abalandeli bamaskandi ngenxa ye-Paris. Kwaba yisizathu-ke sokuthi ngicishe kuMthandeni. Ngoba bangiphoxa. Ngaze yami ngayibuza ukuthi awu, kodwa into engiyikhulumayo ibingenawo amagama amabi. Bekuyiyo nje le eshiwoyo namanje ukuthi kunomnikazi wengoma, kunengoma. Lana okusho ukuthi kule Song of the Year kulwi-artist kanye ne-Song of the Year. I-Song of the Year ikhona already mawukuthi kuthathwa kumaskandi. Kodwa manje sekufike kwami umaskandi artist kwase kuma i-Song of the Year. Iqiniso yini lelo noma kuzoba njalo vele? Kufanele kube kanjalo. Ngama lapho-ke. Mase ngime lapho ngathiwa wena sesiphumela obala, musu ukufihla phumela obala, ayikho lento oyishoyo, ukhoze ukutheni. Nahlulwa yini pho ukupromote ingoma ewinile i-Song of the Year? Ilapho-ke answer. Lona Ukhozi FM ngokwalo lwahlulo yini ukupromote ingoma esiwini i-Song of the Year? Ilapho i-answer. Umnikazi wengoma wahlulwa yini ukupromote ingoma yakhe isiwinile? Ilapho i-answer. Estage esebiza ukuthi uyena owinile waphazanyiswa yini nengoma yakhe? Ilapho-ke i-answer. Kodwa-ke last year ngoba sayikhuluma ingakenzeki, cha kwaba nomsindo. Umsindo wagcina usufika negama lokuthi hayi wena uyintombazane engcolile. Ngadelitha lapho-ke amavidiyo amaskandi onke. Ngadelitha nongizwa ngasisho angisayingena into enomaskandi. Yasi igushi ngila. Ngase mina hawu. Cha lokhu kuzongibuyisela-ke ekukhulumeni ngomaskandi. Mayisephinde buya nge-hit song. Kade sikhuluma ukuthi kune-hit song last year. Ingakho-ke ngila ngiyaxolisa ukukhuluma kakhulu bakithi, ngiyaxolisa. Hayi mina ngibajabulele bakithi, ngibajabulele. Ngiyayibona neyo-Song of the Year ngoba i-Song of the Year kahle kahle iyibonus kwi-artist esebenzile. Labo odlala Thukzin babize endaweni eziningi, bajabulisa abantu, bakhalisa abantu. Ukuhlukanisa unyaka sekuyibonus. Kodwa ngenzeka ukuthi omunye kuyigoal yokuthi nje ngizohlukanisa unyaka. Emva kwalokho yabo akufananiki. Bye guys, bye, ningaxabani.